Siphinde sikwamukele mbukeli ekhaya Jikelele. Sibonga kakhulu ukuthi usahlanganyele kanye nathi. Kanti-ke njengamanje mbukeli sasingene ehoreni lethu lokugcina. Mangabe usana ngena uphumaphi kodwa hayi siyajabula ukuthi sinawe sasekhona sinehora lonke elisasele. Njengamanje-ke sibheke-ke eyihamba phambili kuleli hora. Kulindeleke ukuthi uColonel Lambert Steyn aqhubeke ukwethula ubufakazi ecaleni lokubulawa kukaSenzo Meyi wenkantolo ephakeme ePitoli namhlanje. Udedelwe ngebheyili ye-R10,000 umculi kanye nomethuli weinhlelo owaziwayo uMulimo Maruhanye owaziwa ngelikaJubjub. uMaruhanye ubhekene namacala abucayi afaka phakathi ukudlwengula, ukuzama ukubulala kanye nokushaya. Wababiza bonke uNowa, wabakhela inqanawe, wathi mvula iyeza, oh ngena nawe. Hi, igama lami Bethusile wakwamcinga, imvumi yegospel. Thank you for watching Ekhaya Jikelele. Ngena nawe, ngena nawe. Ufakazi wombuso uColonel Lambert Steyn kulindeleke ukuthi aqhubeke nokwethula ubufakazi ecaleni lokubulawa kaSenzo Meyi wanamuhla kulandela imbiko yakamuva eshaqisayo enkantolo enkulu yaseGauteng ePitoli. Inkantolo izolo izwe ukuthi bekunokuxhumana phakathi komsolwa wesihlanu uFiso Kuhlentuli nowayeyintombi kaMeyiwa uKelly Khumalo ngaphambi kokubulawa kwalesi sihlabani sebhola ngonyaka u2014. uSteyn uphinde wathi kwacishwa ocingweni likaKhumalo enye inkulumiswano phakathi kwakhe noNtuli ngemva kwamahora eseshonile uMeyiwa. Udedelwe ngebheyili ye-R10,000 R10,000 umculi werap nomethuli weinhlelo kumabonakude uMulimo Jubjub Maruhanye. Imibiko ke mbukeli ithi uMaruhanye uyena oyinikele ekamla lamaphoyisa eBrixton izolo ngemva kokukhishwa kwencwadi egunyaza ukuboshwa kwakhe. Ubhekene-ke namacala afaka phakathi elokudlwengula, ukuzama ukubulala kanye nokushaya. Amaphoyisa asondelene nalolu daba athi kunosazwayo abathile abavule amacala bevulela uMaruhanye. Kubikwa ukuthi uthe nje uma ezi ukuthi cha amaphoyisa amfuna wasevele inikela yena. Umholi we-EFF uJulius Malema uthi iqembu lakhe angeke lihlamuke indawo ebizwa ngeMarikana engaphandle kwaseRustenburg eNorth West. Lokhu ukusho emcimbini wokugubha iminyaka eyi10 leli qembu lasungulwa. Iqela i-Economic Freedom Fighters lasekwa ngo-2013 libhiyozela kufinca 10 leminyaka. Imigaqo-nkqubo yalo igxile kwiintsika ezisixhenxe kuquka yokufakwa phansi kukarhulumente kwemigodi, imfundo yasimahla, ezempilo, izindlu, ugutyulo nokuthathwa komhlaba ngaphandle kwembuyekezo phakathi kweminye. The Judge President of Western Cape spoke about this land issue way after 2017. Everybody else who wants to fight the regime, the first thing they do, they tell them about the land. Ngoko iqela likrwaqula kumqela eluhambileyo oliboneli kwindawo yesithathu ngobukhulu beParlamente kwiminyaka nje eli10. Iqela lingamanisa uhlumo lwalo nokusiphula kwalo nengcambu inhlaba zahlukane kulo, into elithi iqhoqhe uninzi lwamaqela ezopolitiko. The leadership of the EFF must refuse by all attempt to engage in factional activities because those things will kill the organization. I-EFF yavuma kambe ukuba ibe nazo iziphene phana phaya. The biggest problem of the EFF is its candidates. So it chooses people who are not known for community work. Kusenjalo eliqela lithintele amalungu akubuhawu bamakhulu amahlanu ukubazimase umsitho omkhulu weqela wokufinca iminyaka eli10 kumapala eFNB ngomgqibelo. Phakathi kwawo ngamalungu eParlamente uVusi Khoza noPhiwaba Madokwe nabaphanzileyo kuquzelela izithuthi zokusa abaxhasi kumbhiyozo weqela. Njengamanje mbukeli ake sibheke siphonsa amehlo lapha esimeni sezulu sibone ukuthi kumi kanjani.
Kanti-ke njengamanje umbukeli sekuyisikhathi ke sibheke ukuthi-ke kuhamba kuthiwani laphana ey'nkundleni zokuxhumana ku-Twitter. Ama-hashtag ethu esinawo ke namhlanje mathathu. Kukhona ethi #banyana banyana, enye ithi #jubjub, kanti enye ke ithi #Gauteng. Kanti-ke laphayana kuyibanyana banyana mbukelisi buka laphayana kuyavezwa ukuthi umdlalo uphele ngedraw ka-2-2. Yiwo lokho sixoxisana naye kanye noGumbi walaphaya kwimpepe.com. Ibanyana banyana iqalile yakora amagoli amabili. Hayi sibese sijabule kakhulu, kanti-ke cha i-Argentina izokhava nayo yaphe isilandelanisa ke ngamanye amagoli. Baphawula ke abantu laphayana ku-Twitter mayelana nakho lokhu. Terrible game management laphayana uthi this was our game, we wasted so many chances, rushed in possession needlessly. Uyaqhubeka ke uthi also you keep players like Khatlane in the game when you have to score. I don't care how tired she was. Uyasho ke terrible game laphayana ukuthi no bekumele ngabe noThembi Khatlane ubekho noma kuthi ubekhasele kanjani, but imidlalo enjengalena uyabafaka bonke abadlali. Usel uDzidzingi yena uthi real women banyana banyana representing us well out there while we are destroying men. I wish your own sons can be framed for rape when they grow up so that you can feel what jub. Hayi uDzingidzingi ke uyamixa laphana Iindaba, uyahlangahlanganisa izinto ezenzeke ebantwini besilisa kodwa ke cha thina besibheke kuloko udaba loliyana olwebanyana banyana. Kanti-ke odabeni lwethu olunye ke olulandelayo uye ke #jubjub njengoba bese ngishilo umbukeli naye kade silibika udaba lwakhe ukuthi phela kubonakele laphana izolo ekseni kuthiwa cha impela ubeke esezisa kuyikamu lamaphoyisa lapha eBrixton njengoba bese zile phela ukuthi amaphoyisa ke amdinga. Ufakelwe ke laphana ke amacala usolwa ke ngokudlwengula, ukushaya. So ke abantu baphendulile nabo laphayana ku-Twitter. Uthi the investor, this proves that convicted people find outside boring and they allegedly commit other crimes to go inside again. Hayi the investor I think akalitholanga lolu daba lokuthi lamacala okukhulunywa ngawo lapha kukhulunywa ngamacala a-data back ngaphambi kokuthi aye ejele ngoba siyazi ukuthi bese ejele phela ngamacala lokho ukuthi kwashona izingane lapha kuleya ngozi yayikhona emgwaqeni lapha ya eSoweto. So ke omunye umamncane uthena I hope Jubjub's fans don't do Amanda what Java fans did to Zama. If they have something to say, let them say it without fear or intimidation. Umamncane uthi yena kuyethemba ukuthi ena abantu lapha emakhaya abathathi uAmanda lo oyisisulo kuyena uvule amacala lawa ukuthi bese bemtreata bamphathe njengoba bephetheke uLady Zama. Kanti ke mangabe siya ke mbukeli ku #Gauteng sibheka ke umkhankaso kaPanyaza Lisufi othi nasi iSpani nokuwumkhankaso owethulwa ngosuku lwentsha kulonyaka uJune 16. uPanyaza ke mbukeli wethembisa intsha indathani yamathuba emisebenzi watshela nezindimbane zabantu enkundleni yezemidlalo Orlando Stadium ukuthi ke kuzotholakala noma kuzosungulwa ke amathuba emisebenzi awu-6,000 inkulungwane eziyisithupha. Bakhona abawugxekayo lo mkhankaso kaPanyaza Lisufi ngelithi cha uyakhankasa ukhankathela ukhetho lwangonyaka ozayo. Ake sizwe ukuthi uAmos Ngwepe yena uthini this what you're doing is unsustainable and will implode. My guess is this will become undone after the election. Pin this tweet. Uthi Amos mark my words ngizobona nina makudlula nje ukhetho ngonyaka ozayo kuzobe siphelele yonke lenkulumo mayelana nalamathuba emisebenzi. uMaxim yena uthi this is ANC campaign and not about job opportunities. Naye uphinda khona lokho bekushoyile wasekuqaleni ukuthi cha bona babona sengazuthi nje sekuyithuba lokuthi ANC khankase njengoba sekusondela ukhetho hayi ngoba yenzani. uMantimahle ke yena ongokugcina uthi yena ke playing with poor people, why you not email to them or to their address. Yena kubuza ngoba phela masike sabuka lapha mbukeli siyabona nathi uthi hey isuke imiqa lapha nama-queues abantu abasuke behambisa ama-CVs wabo lapha. So uyabuza kuMantimahle ukuthi hawu kanti aku-email wangani ngempela abantu sebengaze bame online ke abade kangaka. Seyiphela lapho ke mbukeli ebesikuphathele zona ezimayelana nezindaba zika-Twitter. Njengamanje ke mbukeli kasiqunje ngaseyitolo siyabuya emva komzuzwana. Kanti wena nguba bengithike mungumngani kodwa uhleka njalo mina mangisenkinge
uhleka njalo mina mangisenkinge uhleka kuvela lomhlathi izi kucishe kuvela nenhliziyo emlonyeni uhleka kuvela lomhlathi izi kucishe kuvela nenhliziyo emlonyeni Ngithi ngumngane wami kanti uyisitha sami awungitsheli uyangikhohlisa wena ungabomthemba umuntu uyingozi umuntu kungcono uthembile kunokwethemba umuntu qaphela ukuthi uzwana nobani qaphela ukuthi ubani uyimbisi wena umbethe isikhumba semvu uzonglimaza umuntu umalala phenduka umuntu uyajika umuntu yaqaphela ukuthi uzwana nobani qaphela ukuthi ubani umngani wakho qaphela ukuthi uzwana nobani qaphela. Sibonge kakhulu kulinda ngomculo omnandi othi ngempela mbukele qaphela ukuthi uzwana nobani ngoba phela your circle determines ukuthi ke ubhekephi. Kanti mangabe siqhubekela ke phambili mbukeli ungakhohlwa ukuthi ulinda loqeda kucula sisazohlala phansi naye sixoxisane naye ngaphambi nje ukuthi asinike iculo lakhe lokugcina. Ake siqhubekele phambili ke okwamanje. Abathengi ngembukeli bangaphansi kwencindezi enkulu ebangelwa ukukhuphuka kwezinga lenzalo emalini ebolekiwe. Izaziso zomnotho sezeluleke abathengi ukuthi basebenzise imali yabo ezintweni ezizidingo nasempahleni engambe eqolo ngoba phela lokhu kungadala ukuphazamiseka nangokwengqondo. Okwamanje imalimboleko ekhokhwa abathengi ingamaphesenti angu-11.75 kunamaphesenti ayisikhombisa kusukela ngenyanga amandulo ngonyaka 2021. Lokhu ke kusho ukuthi umuntu owathenga umuzi ngonyaka ka-2021 ngo-2.5 million usekhokha inkulungwane eziyisikhombisa namakhulu ayisikhombisa ngaphezulu njalo ngenyanga. Ukukhokhela imizi sekunyuke ngamaphesenti angu-40 onke kusukela ibhange lombuso laqala kwenyusa imalimboleko kubathengi esikhatheni esingangonyaka kanye nezinyanga eziyisishiyagalombili. Abakhokhela imizi kanye nezimoto babhekane nenkulu ingcindezi yokunyuka njalo kwemalimboleko esikhathini esifushane. Ukwenyuka kukaphethiloli, ukudla kanye nohlelo lokucisha konga ugesi, inkinga yempi yaqubuka eUkraine ngezinye zezinto ezaba nomthelela wekwenyuswa kwemalimboleko kuleli. Lesi simo sokwenyuka kwamanani sishaya sizwele kakhulu kubathengi abasha noma baqale ukuthenga kusukela ngonyaka ka-2021 lapho kwakuthengeka kakhulu ngenkathi kwehle kakhulu imalimboleko ngoba kuhlasele i-COVID-19. Abashadikazi abahlala emzini osedolobheni efana nalena futhi abanezingane eziyisikhombisa bakhala imathonsi ngobunzima ababhekane nabo kwezimali ekhaya labo. Sebeze bathathe isinqumo sokudayisa umuzi wabo ngoba akuselula ukuba bahlale kuona noma bawukhokhele. The reason why we want to sell is because we can't afford staying here anymore. In like this house, when we
first started living here, it was fine because we actually could afford to stay here. That was before everything just went up and up. But now, from 6 point something to 8 point something that we are paying, and we can't afford it because our salary don't allow us to afford whatever we can afford. Bathi akuselula neze ukuqhubeka nesimo sezimali njengoba bebhekane nenkulu ingcindezi. I'm not coping. I just feel hopeless. Umama wakuleli khaya uthi kwesinye isikhathi uze afise nokuthatha impilo yakhe ngoba engazi ukuthi athatheni ahlanganise nani. I can't do this anymore. I can't. There was a time I actually felt to take my own life. Bathi inkinga enkulu neyaba nomthelela kwezimali kwaba ungakwazi ukukhokhela ugesi ekhaya labo. We cut off the power here for a month. I go there, I ask them, they say we must come and make arrangement. When we come there, they show me an amount of the month that they cut off. Akusiyena kuphela obhekane nalenkinga. 2021 Kaki Movela in this house. So installment yakoloi, by the time you decide already I've worked out okay, I have fees to pay, I have petrol to account for, I have now the loan, the home loan. Okay, with salary kilimoyona, these are the key necessities, not like you're living a luxurious life or prove a point where you can afford this and that. It's just a basic home, it's just a basic car, nothing flashy. And then as soon as honali the interest hikes, wabona hore salary is stagnant, it does the same place. Mbukeli kusobala ukuthi umuntu osebenzayo onomuzi kanye nemoto uthwele kanzima yize kungelula ukubona lokho. Iningi lidlelwa imizi noma liyapatanisa ukuyikhokhela. My interest rates at Karunyuga, it's been really difficult. It's been tough because every month you get so anxious. Iindaba, it's okay. How many basis points match? And you just think, okay, so nyuga imoto, kuzonyuga ibondi, kuzonyuga amalevizi, kunyuga udla, kunyuga petrol, like everything literally goes up. And at the same time, I knew salary yam. So my salary stays the same. I'm expected to cover all my expenses and still live and provide for myself and my child. Ngayo na le mali ngisayihola le, but akwazi because ibond manje sinyuke mhlambe ngo-2,000 ubona kwethu kule survey besiyenzile sisuka kuyo ngoku abantu abaninzi banento yokutshintsha besuka mhlambe kwezanto bezenza mhlambe abanye bejiwaza okanye apho sinawuthi ke mhlambe ubusebenzisa imali ungajonganga kuba ubunayo noko ubonakala ba unayo ubusentana pha into abayenzayo abanye ukuthi lana ukuswitch usuke kwizinto mhlambe ezingakho necessary utshintshele mhlambe kwento ozaziba apha zi-necessary napha abanye abantu ke bathi bona baye beswitcha beyojonga kwezinye products mhlambe ezikhompyuthayo nezi products oxa ujongile mhlambe ubusebenzisa isephu u-A usebenzise isephu engu-B oyaziyo noko ixabiso layo izinto ezinye ke abathengi sibabona bezenza kula research yethu but into ebalulekileyo kubantu bafuneka bakuplana abantu abaninzi badla ngokungaplani umuntu azibone engesenamali ke kuba ethenga ngothenga engayazi ba into ziphi na izimalini na imali yakhe isebenza njani balekile lonto badona libaleke kakhulu kodwa uba umuntu ayothetha ne-financial advisor okanye financial planner imncedise ngoba lokho siyathanda uzenzela izinto mhlambe umuntu abe ixakekile imncedise mhlambe ekujonge namatyala akhe. Ingabe isinqumo esihle yini sokudayisa imoto noma umuzi uma uzizwa ukuthi uyasindelwa ephaketheni? If you sell your current property now, when we try to buy this property back next year, you can't afford it. Look at the people who bought the properties 5 years ago. They can't afford to buy the same properties in the same area because they have appreciated so much. So sometimes try to retain the property even if
you have to rent it out and you go and stay somewhere. When you recover, you can come back to your property. Sibonga kakhulu ke ngalombiko njengamanje ke mbukeli sesixhumana nodokotela oluleka ngokwengqondo udokotela uMgomezulu. Sikubingelele sikwamukele Dr. Mgomezulu ohlelweni sibonga kakhulu kuba nawe namhlanje. Ngibingelele kakhulu kubabukeli emakhaya. Dr. Mgomezulu ayikuyashiwo lapha abantu siyezwa lapha embikweni kade siulalele ukuthi izinto ziyakhuphuka kodwa imiholo yona isalokhu imile okwenza ukuthi abantu bebengabe sakwazi ke ukumelana nesimo sempilo ngoba iyabiza. Ukuntula imali eyanele ukuyiphilisa nje kuyithinta kanjani ke impilo yomuntu sesisho ke nje ngokwengqondo nangokomzimba? Kuyithinta kakhulu ngithanda nje into ubaba lo oceda ukukhuluma ayishilo ukuthi kwesinye isikhathi akudingeki ukuthi uzuyithengise indlu yakho kuyadingeka ukuthi ubheke ama-options akhona njengokuthi mhlambe if you-renta out then uyothola indawo engathi cheaper uhlale khona. I think ama-options aba available lawo kodwa-ke into evamise ukwenzeka ukuthi uma ubhekene nenkinga yey'mali usuke usudevelopa i-anxiety eningi lokuthuka lokho kwenza ukuthi ungasacabangi kahle ne-depression lesibiza ngokuthi ingcindezi ingqondo kwenza ukuthi umuntu angasacabangi kahle kusuke sokuba khona lento esithi sadness le inhliziyo ukuthi iyacindezeleka uzwe ubuhlungu obukhulu nokuthi nje engqondweni izinto eziningi suke songasenalo ugqozi lokwenza izinto kwesinye isikhathi uthola ukuthi mhlambe inqumo wayithatha ngaphambilini sezikwenza ukuthi ube nalento yokuthi isidiguti nokusisola okukhulu nokuthi nje uzibone ungaseyinto yalutho and lokho kwenza futhi nokuthi uphazamiseke kakhulu ukuphazamiseka ukulala kwakho kuphazamiseke nokudla kwakho nengqondo nje uthola ukuthi ne-concentration ayisahambi kahle ekugcineni lokho kucabanga lokho ukuthi uhlala ucabanga kakhulu sokwenza ukuthi nama-decisions owathathayo ungasawathathi kahle. Yebo Doctor, sisakhuluma nje kulolo daba lwabantu asebekhahlameza nasemzimbeni ngenxa lezi inkinga. Ingabe singambona kanjani ke umuntu esondelene naye ukuthi ke ayi ngathi manje lo usene depression edalwa yilokho kwentuleka kwemali? Singabheka nje izinto ezifana nokuthi mangabe umuntu esehlala eyedwa seka-isolate kakhulu mabe besimazi ukuthi umuntu ovamise ukuthi abe nabantu sekahlala eyedwa useyazivalela endlini so kuwumuntu obonakalayo ukuthi usekalusizi umuntu ukuthi mhlawumbe bekathanda ukuthi ahambe enze izinto akasazenzi lezo zinto lezo sokumuntu ohlala ahlezi nje kuphela kwezinye inkathi mhlawumbe ukuthi ungambona nje sekachiphiza inyembezi ubonakalisa ukuthi mhlambe i-depression isikhona imvamisa nje ukuthi mangabe kuba khona ushintsho oluba khona nokuthi umuntu mangabe sekuthi sekakhuluma ngalento le engamphathi kahle izikhathi zonke ukuthi usuke kubonisa ukuthi lento le ayimhlalanga kahle izinto ezenza ukuthi mhlawumbe umuntu agcine sekabonakala ukuthi khona into engalungile nokuthi nje abanye abantu basuke sebazinikela kakhulu mhlawumbe kuyidakamizwa uthola ukuthi umuntu sekaphuza ngokwedlulele kuba i-indication nje ukuthi ikhona into eyenzakalayo engacacile nokuthi nje umuntu mangabe inhliziyo isiba yincane sekuba khona ukuhluthuka kwenhliziyo noma sokuthi asikho nesidingo angasangeneki so kuyabonakala nje ukuthi sokhona ushintsho olukhona. Uma uphatha udaba lo phuzo oludakayo ngempela ikakhulukazi uma besibheka nama-stats inombolo lapha eSouth Africa ukuthi ziphezulu kakhulu zabantu abaphuza utshwala ukuthi vele usuyabona kuma usuxhumanisa nezinkinga zokuthi hey izinto ziyabiza impilo iyabiza abantu ke abaningi bavele bangene ezidakamizweni okuyinto ke impela engaxwayiswa leyo ukuthi ke kuxwayisa ukuthi abantu ngathi bangabhekana nezinkinga zabo. Dr. Mgomezulu mhlawumbe ke mina ke uma kukuthi ukhona osondelene nami engimbonayo ke njengoba ushilo na ukuthi sibheke izimpawu mase ngiyibona lezo impawu mhlawumbe ngingamsiza kanjani lo muntu kuleyo nkinga? Imvamisa nje ukuthi into ebaluleke kakhulu ukuthi mangabe umuntu enenkinga kumele ukuthi akwazi ukukhuluma yilento abantu engingabaxwayisa ngayo le ukuthi mabe ukuthi mhlambe kunenkinga ungathuli because mangabe uthula kakhulu izokudla ugcine vele usu depressed kuyasiza nje ukuthi umuntu abe open ngenkinga zakhe mabe zikhona sometimes you might find ukuthi nasendlini
phatheka kabi ubone sengathi angeke kusakhonakala ukwenzeka kwezinto kodwa mangabe ukhuluma nabo abantu amalunga omndeni wakho ungathola isolution where you find ukuthi ezinye zezinto obucabanga ukuthi zi-important zibaluleke kakhulu kulabo bantu azibalekile kangako and lokho kuyasiza futhi ekutheni kwehle i-weight talento le oloku uyiphethe ngaso sonke isikhathi kanti futhi mangabe ukuthi suyabona ukuthi sewucindezeleke kakhulu thola usizo ngoba khona ama-professionals yazi ukukhuluma nje nomuntu kuyasiza ngoba kukunikeza i-perspective kulento le obhekene nayo wena ungacabanga ukuthi into enkulu omunye umuntu bakatshela ukuthi ngake ngaba lapho ngenza ukuthi kuyasiza na ukuthi ubone ukuthi ikhona indlela yokuthi ngaphuma kulento le mhlambe kwamanje vele sonke sithwele kodwa ekugcineni sizovelela sinqobe lento so kuyasiza ukukhuluma kakhulu mina abantu ngaba-advise nje ukuthi kulesi sikhathi ukuzinakekela nako kubaluleke kakhulu njengezinto nje singazinaki kakhulu ukuthi ukudla nje kahle kuyasiza nako nokuthi nje ekugcineni uthola indlela mhlawumbe zokuthi u-exercise nendlela okuwukuthi angeke uze ukhiphe kwamali ukushaya nje umoya nokuthatha nje iwalk ukuthi nje ikhanda lithi ukuthola umoya ukushaya umoya kuyasiza nawo kakhulu. Yebo Dr. Mgomezulu, uma ngabe singena ke manje odabeni ngoba kuyaqapheleka futhi ukuthi abantu abaningi kakhulukazi mhlawumbe abantu abaseyikweletini nje abacwilile ezikweletini abanye babuye uthola ukuthi ngezinye izikhathi abanalo iqiniso makumele ukuthi ba disclose ukuthi kwenze njani uxakeke kuphi izikweleti engakanani unazo sekungena odabeni lwezithandani ke nasemshadweni married couples ukuthi siyabona ukuthi siyazi ukuthi imali ngezinye zezathu eziphezulu eqhulwini eziyishiwo uma ngabe sekuzwa in terms of ama divorce nezehlukaniso ungathini mhlawumbe wexwayise abasangena emshadweni noma abasebeshadile ukuthi kufuneke bayibheke kanjani udaba lwemali nje kanjalo nane communication ngodaba lwezeyimali. Ngicabanga ukuthi ishaya isikhonkosini kakhulu. I think inkinga esibhekene nayo yiyo yona leyo ukuthi abantu abadisclose inkinga enkulu la ukuthi mangabe ukuthi awukwazi ukuthi ubeke yonke into etafuleni noma kungase ukuthi ubala wonke amasenti kodwa ukuthi kwaziwe nje ukuthi ikuphi okuphethe kuyasiza kakhulu kuma couples ngokukhulumisana nje ukuthi mangabe sokuvela inkinga kuba lula ukuthi nikwazi futhi nokuthi lezi zinto azibalekile lezi zibalekile leyo communication vele important kakhulu kabi ikumele iqale kwasekuqaleni nje abantu babe ukuthi ba decide ukuthi babe bonke or bashade ngoba inkinga ezivamise ukwenzeka lapho ukuthi ukushayisana kwemibono ngendaba zemali nako kulesimo manje sesikuzo kuba even worse because beningavumelani kwasekuqaleni nesineke nje siyaphela kakhulu siyakwazi lokho nokungakhulumi nje nokungavumelani nokungavumelani ifuba yebo doctor kuletha nje inhliziyo encane Sesiphetha nje Dr. mhlawumbe ngenxa yokushawa isikhathi angifuni kodwa sihlukane ngakubuza umbuzo wokugcina ukuthi kulolu daba lolo besanda kuliboniswa lapha yana esilidlale ngaphambi ukuthi sixoxisane sibonile lapha ukuthi umuntu uyabala ukuthi uzafike to a stage where secabanga ukuthi ngcono vele athathe eyakhe impilo mhlawumbe lo yamndeni ungawu-advise ngokuthi ungenze njani kusukela manje ulithole kuphi mhlawumbe usizo. Ngiyacabanga nje ukuthi kuma-clinic aseduze noma ngathiwa awutholi abantu ababodokotela bengqondo ama-psychologist or ama-social workers imvamisa ukuthi nabo nurse abakhona bangakwazi ukuthi bakureferele kwindawo lapho ongathola khona usizo. I-counseling kwesinye isikhathi iyatholakala emasontweni iyatholakala futhi emakliniki lapho ukuthi khona indawo lapho ukuthi ama-psychologist ayakwazi ukuthi eze khona ngey'nsuku ezithize. Nginga-advise nje ukuthi mase ufike lapho kusho ukuthi i-depression iyeza ingcindezi ingqondo iyeza so kumele ukuthi uthathe ama-steps ukuthi uzame ukuvikela khona lokho either ngokuthi ukhulume ngokuthi ubuze abantu ukuthi usizo ngalithola kuphi kwesinye isikhathi into engiyizile futhi ebaluleke kakhulu ukuthi kwesinye isikhathi kuyasiza ukuthi ubheke kulezi zinto lezi osibhadalelayo ukuthi yiziphi na ezibalulekile because ezinye zezinto uthola ukuthi sicabanga ukuthi zibalulekile kanti azibalulekile kangako so indaba ukuthi sisurvive kanjani ukuya phambili. Sibonga kakhulu ke Dr. Mgomezulu ngesikhathi sakho sikufisele nje nosuku oluhle. Ngiyabonga kakhulu.
Njengamanje ke babukeli njengoba ningibona nje ngisukuma ke sengiyasukuma ngibheke kuye ke uLinda ongumculi wethu osivakashele namhlanje lapha e-studio ukuthi siyoxoxisana naye ngoba phela sasifike ke ekupheleni kohlelo lwethu ke namhlanje. uLinda ke ungumbhali, ungumculi, ukwenza konke nje kodwa ushilo kwangicela namhlanje wathi noxolo uyabona nje ngicela ukuthi mase sikhuluma lapha yana sigxile kakhulu udabeni lami lokuthi mina ngumbhali. Ngakho ke sizogxila kakhulu ke odabeni lwakhe lokuthi umbhali. Sikwamukele Linda. Awubheke shaya imechi. Ngiyazama konje ngiyazama ngibonile ukuthi hayi ngazi uzoba nje namhlanje so ngiyafeatureisha angihambe ngiyoshintsha kuze sizothi shaye umatch hayi ukuba ngishadile ngabe ngithi couple goals so ke Linda ake siqale nje sikhulume ngomculo wakho kanye nokubhala. Siyazi ukuthi nabantu aba-actayo abaningi uthola ukuthi aba-actor estage bese be-actor nakwa TV kodwa uthola ukuthi iningi labo lithanda uku-actor lapha yana e-theater kune TV. Nawe ngokunjalo kumculi umbhali kodwa uthanda ukugxila ekubhaleni. Yindaba ukhethe ukubhala kakhulu kunokucula? Ngicathi nje ngathi ila ngithola khona ukwaneliseka angazi noma ngizothi fulfillment nanti igama yabo nje mangise studio ngibhala listening to that song ngibhalile even worse mangabe ngizobhala ingoma and then it goes out there abantu bayithande I feel so fulfilled lapho not taking away the fact ukuthi I'm also a singer. I sing, I enjoy that too, but I think my heart is mostly there ekubhaleni, being in studio doing production and all of that. So njengoba ke inhliziyo yakhe uthi isekubhaleni phela yazi ke sike sibone these days uthola ukuthi kuphuma iculo le gospel kodwa uthi ukuhamba isikhathi jiki hayi nala selifakwe ku beat yamapiano or iculo mhlawumbe uthola ukuthi lumaskandi selilapha ku hip hop so uyabona kuyashaya kuyamixwa so mhlawumbe ungam-advise kanjani umuntu ukuthi acije ikhono lakhe kubabhali nje ababhala ingoma? Kubaluleke kakhulu siswami okokuqala nje ukuthi into oyenzayo mangabe icraft yakho ubhala focus kuloko uqaphele ukuthi ubhala into elalelekayo kubantu enomiyalezo. Mina ngifocus kakhulu nje ukuthi yonke into engikhiphayo ngomlomo kufanele bengomyalezo so ever umuntu obhalayo ngabe umaskandi ngabe yini bafocus nje kulonto ukuthi khipha leyo nto enomyalezo mayifika kubantu kube khona into eyenzayo empilweni yomuntu. Uyazi khona iculo kade ngilichecka nje baducula engithe mangithi ngiyangena lapha ngishaya ku Google ngabona iculo elithi angazi uyisono sami isona esimnandi yazi mangilicula ukuthi ngishiya ifoni yami lapha yana bengizofunda ama lyrics ala athi ukuthi uyisono sami uyithikithi lami lokuyongena esihogweni leyo ngoma isingikhathe nabantu kakhulu manje ngiyayibuza ukuthi kwakutheni ngesikhathi uyibhala ngathi uleze ichithayo nje no sikhuluma la singale situation abantu abaningi bayabhekana nayo uthola ukuthi uke waba nomuntu mhlawumbe uke waba naye empilweni yakho nathandana onahlangana nje ngaleso sikhathi usu right manje umove mhlawumbe ushadile uhappy futhi awunankinga uhappy kodwa manje kunalo muntu nje othi meke wathi shuye emqondweni uzokhisa igazi yabo so ikhuluma ngaleyo simo ngacela umunye ubhuti wathi mfethu yazi ngisenkingene kanje it was 2016 wathi okubhala ingoma kanje engileyo ngoma ngize ngakwazi ukuyibhala last year manje musungihlebela akangixela wagcina lapho lo mjita lo hayi ngicathi sewaba right manje ngicathi sewaba right manje ngiyazi ukuthi zikhona ingoma ziningi osuyibhalele ngisho nabanye abaculi maybe nje ibapha abaculi osuke babhalela ziphi ingoma? Mangifika nje ngo2014 ku music industry ngasho ukuthi professionally ngihlangane with the late ubaba Robbie Malinga. Oh wow, ngiyayizwa inspiration this song. Wansanda umuntu. Yes, ngiyayizwa. So ngihlangane naye and then he believed kumina kakhulu of which I truly appreciate even today. And then he tested me ukuthi awubhale nje ngibone and then I said baby yini kwenze njani na the song ayenze no Naima K. Oh wow, you wrote that song. Also mthande umuntu wakho zakuqhubeka ziningi khona nabo Sisuzan Khumalo mawubuke emehlweni yami ucela uthando hliziyo bakhona nabo Karabo abo Sisuzahara ama player baningi abaqedeki so kuyona nje into engithokozela kakhulu leyo writing songs and then maziphuma South Africa is ithokozele so ke ngengezwa nje mangithi ngishaya amathamba ami ngithi zikhiphane abalemoyeni bangitshela ukuthi hayi ngathi kune album osebenza ngayo noma uyiqedile iphuma nini? Ngithokoze kakhulu ngoba this is my first album sengizimele bekade ngisenkampanini ngaphambilini so isihloko sayo sithi kukude emathandweni izama nje kuleyo ngoma ukuveza ukuthi
I'm actually saying it's hard ukuthola uthando lwangempela, uthando leqiniso ukuthi nje ngibe ngalendlela usikukude emathandweni. Abanye bayahamba, abanye ba give up endleleni. So ngiye excited kakhulu ngabakhuthaza ngabalaleli ukuthi bayicheke izotholakala ngomhla ka-18, but isingle yakhona isikhona kumanje. Mangabe uyisearcha nje everywhere la uthola khona music ikhona uyayithola. Uthi nje Linda Gcwensa kukude emathandweni uzobuse uyayithola. Sijabuleni sonke ayijabulisi yona ngoba ikhathazile ukuthi abantu abazama ukuthola uthando but akuhlangana uyabamba uyayeka athi jealous right phinde kubed azama okunye yabona igcile kuleso simo. So ngiye excited kakhulu ngale album. Manje ngaphambi kokuthi ngikudedele uculeke asithi fast utshela ababukeli ukuthi mhlawumbe ukuphi abakulandelayo. Where are you this weekend? Nazi phela nama artists nama gig guys. Njengamanje into engiyenzayo I'm doing ama interviews for le album. So yes ngizoqala nje kuphume album mhla ka-18 ngizobe sengiqala amagigi ke sengibatshela enkundleni zokuxhumana ukuthi bangithola kuphi okwamanje nje sisehla senyuka sizama ucreate awareness ukuthi ikune album ekhona ephumile. Mabe ngilandela enkundleni zokuxhumana uLinda Gcwensa _ @Linda Gcwensa _ yonke indawo @Linda Gcwensa _ Hayi cha senguthola na ku-Instagram ngazi ngakutagga kulama video akho nje bade ucula sibonge kakhulu ngesikhathi sakho ngizokudedela khona manje ukuthi ucula ke ngivalelise nje kubabukeli sesifike ke ekupheleni kohlelo lakho lithanda kakhulu lwengqayizivele Ekhaya Jikelele bla go DTT igama lami nguNoxolo kaMtshali sibonga kakhulu ukuthi uhlanganyele kanye nathi mbukeli siyabuya ke ngomsombuluko ungakhohlwa ngesikhathi esifanayo khona la ku DTT angimdedeleke uLinda ukuthi ashaye adume ngazo. Bye bye. Bengaboni nomshado la bengizitshela ukuthi into nje zophela wangithanda umuntu wadela konke wangithanda ngempela wangithanda umuntu wadela konke wangithanda ngempela thando luqala nomi kanjani ngebulazi thando luqala nomi kanjani ngebulazi just give it a chance. Oh yeah, just a chance. Uzobona, give it a chance. Oh yeah, just a chance. Uzobona, bengithufana nabanye engithandane nabo bangila bengithi naye uzodlala njengalaba abantu abangiphula inhliziyo wangithanda umuntu wadela konke wangithanda ngempela wangithanda umuntu wadela konke wangithanda ngempela thando luqala nomi kanjani ngebulazi thando luqala nomi kanjani ngebulazi just give it a chance. Just a chance. Oh, give it a chance. Just a chance. Uzobona.